Zulumnyama ndlela zimhlapha ngibingele kumakhaya ngamakhaya kuyindawo ngendawo la nikhona. Ngibingela usandile ngokwandlovu. Lezi zinzwe ama media. Uma uqala ukusibukela sicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ushaye subscribe lapho button lakho uma ungasubscribe ulike ushare le video. Ngikanza ukuthi namhlanje ngibingela nje ngithi ake sithathe ithuba sizingema media sibongise nazi insizwa ezimbili igcoka elisha Mthandeni SK ngokuhlabana kwakhe wahlabane ngakho lapha kuma Summer Awards uthole indondo kena ye record of the year oyona ahlabane ngayo ngempela lapha kuma Summer. Ake sibonge insizwa umsebenzi omuhle wenzile ngengoma yayo eyadla izizwe iParis. Kuphinde kube insizwa lapha uGatsheni igagu lasophongolo nawo kanjalo sibonge samadoda ehlabane yona ke indondo zayo ezihambili ithole iBest Maskandi ne best male okuya indondo lezo naye bebalekela kakhulu insizwa ehlabane ngasithi ke lezi insizwa madoda asibongele kanjalo sibonge namabhinqa ukubambisana ngokuthi alabe kufanele kuvote khona avotile aphakamisa uMaskandi ngempela siyabona iflag leka Maskandi likhuphukela kakhulu ngalokwenza kwalezi insizwa noma ngokuhlabana kwalezi insizwa njengoba itheza phumelela kumkomelo noma kulezi zindondo ezitholile ukuGatsheni igagu lasophongolo awusuka madoda noMthandeni igcoka elisha uSK. Lokho ngempela kumlando omuhle esubona uqhubeka endimeni kaMaskandi nokuyinto enhle esifisela ukuthi ingagcineke namhlanje iphinde iqhubeke iye phambili nakwabanye bephinde besekeke mangabe nabo kubethola noma bekuvela ithuba elifuzeleli. Siyabonga kakhulu ke sizwe ngemamitha sibanga siyababongela kanjalo sibonga nabavoti abavotele kanjalo nabo sibaphalalisele ekuphumeleleni kwabo nokuyinto enhle kakhulu ukuthi baphumelele kulesi sigaba kanjalo ngathi ngaqhubeka ke sibone naseminyakeni ezayo behlabana noma bethola indondo eyifuzelezi. Mina ngosandla ngokwandlovu ngithi angibonge ukuthi uthamele noma ubuke le video ungakhohlwa usubscribe uma ungakazi usubscribe kule channel ukuthi uzobona noma masiposta lapho bengoqala ukubona ukuthi ngempela sesiwafakile ama video kuhle sakuphathele khona. Siyabonga kakhulu.